Siyabekelela bafowethu, igama lami uSiphiwe Ntombela, besicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe uma ngabe uyaqala ukufika ungena kuleli khasi bafowethu. Kunodaba lapha-ke bafowethu olalishube ngendlela lisimanga esalwenza-ke bafowethu last month, lapho khona-ke umfowethu washayisa imoto ye-owner itekisi. I-owner-ke lathatha imoto yakhe. Wase umfowethu sesibhalela-ke kumfowethu ma esibhalela-ke wasesichazela-ke ecela ukuthi-ke somlandela imoto ngoba amandla wayengenawo ukuthi akhande imoto ye-owner ephinde akhande imoto yakhe. So i-owner agcina ithatha imoto yakhe, so manje iyakhombisa la kwi-track ukuthi imoto isiyahamba, and uma ufonela i-owner liyamtshela vele imfuna iy'mali ey'nkulu. So bafowethu zamile umfowethu samsiza, saya-ke khona laphana kwakhe i-owner, sangalithola safica ingane yakhona, imoto kodwa ibingaphakathi ngoba i-track ibikhombisa ukuthi imoto ingaphakathi. So saseka bafowethu-ke balinda isikhathi eside, base-ke beyilandela imoto bayithola ukuthi hayi imoto siyamuva. Sase-ke kuvinjwa-ke imoto, kwathiwa kufonelwe-ke yena-ke ubaba wayo ingane, yamfonela-ke njengokubona sekuliwa sekungena ngisho amaSulumane laphana abekhona kuleya ndawo leyana yakhelwa baba loyana. So noma kanjani ividiyo ephelele izongena nje soon. Bafowethu sanibonani, igama lami ngumzwa bafowethu, njengoba nazi ukuthi ngizithuma ndiyachumela abantu abawu-1000 ngosuku bafowethu. Samankentshani-ke bafowethu, niyazi-ke njengamanje bafowethu sibhaleliwe futhi ukhona umfana osibhalele lana wasibikela bafowethu udaba lakhe, kodwa-ke sizomnika ithuba lokuthi alibike udaba kunina. Siyathokoza-ke bafowethu nanokuthi laphana ku-comment section niyakhomenta laphana, niyasho ukuthi bafowethu niyasigqugquzela laphana. Siyacela-ke bafowethu ukuthi nihlale nathi njalo ngaso sonke isikhathi. Njengoba nazi-ke bafowethu ukuthi amankentshane awahambi wodwa bafowethu, silungisa iy'ndaba ezibucayi kakhulu. Last week silungise udaba olubucayi kakhulu, namanje sizolungisa udaba olubucayi bafowethu. Sicela ukuthi nihambe nathi ngaso sonke isikhathi, nikhulume laphayana bafowethu comment section, niphinde futhi follow i-page laphana King Zoso News bafowethu, sizothokoza kakhulu. Angihambi ngedwa-ke njengoba nazi ukuthi bafowethu amankentshane ahamba ngamabili, ngiphethe ungiba ngapha. Sanibonani babukeli bafowethu, siyajabula bafowethu, sibonile umsebenzi muhle, siyajabulela ama-comment enu. Cha niqhubeke njalo bafowethu, nisubscribe, niqhubeke bafowethu ni-comment, niqhubeke futhi nisigqugquze, niqhubeke bafowethu nisibonise lapha nala. Siyabonga. Hayi-ke bafowethu, njengoba nazi-ke bafowethu njengamanje kunodaba eseniphathele lona olushaqisa kakhulu, kodwa-ke siyathemba ngamandla kaNkulunkulu nakho konke-ke bafowethu ukuthi sizolixazulula ngendlela right lolu daba leli. Ukhona kumfowethu esihamba naye asamsodwa okuyena osibhalele, sizombiza njengamanje azichaze ukuthi ubani wakabani, usiphatheleni namhlanje. Mfowethu awusondele siza ukuthi usiphatheleni. Sawubona bhuti. Sanibonani. Siyaphila njani? Ya. Umfowethu ubani igama wakabani isibongo udabuka kuphi? Hayi umfowethu igama nathi wakamfeka. Mfeka. System. Awu suka. Awu uma emakhaya umkhaya impela. Hayi Ehe. Umfowethu udaba lakho ke wasichazela, kodwa ke manje sesizofisa ukuthi uchazele abantu ngoba phela abantu bona abalazi udaba ukuthi lumi kanjani. So cela uchazele nabo abantu ababukeli lapha mfowethu, kwenzakalani, usambele ngani? Yebo, udaba lami eqala esethenile mina ngoba ngidriver imoto. Kusho ukuthi ngelinye ilanga ngathi mangidriver ngasona ngishayisa imoto yethu. Kusho ukuthi manje ubona mangishayisa imoto yalo ayikwangazi uzwana kahle la senengiphucile imoto yami. Sure. Manje imoto yami njengoba ngiphucile nje ngizabile ukuthi ngisabile ukuthi ngiyilento ngiyibeke ekhaya. Ngaphinde ngazama ukuthi mhlawumbe ngiye emaphoyiseni zami ukuthi ngiyibeke emaphoyiseni lelo daba, kodwa manje ngisalindile emaphoyiseni yabona ukuthi bengisize nanokuthi ngibuyele emsebenzini ngisebenze. So bengiyeze kulinda bafethu ukuthi ngizama ukuthi ngikusize mhlawumbe malana nalo daba ukuze ngoba ngazi ukuthi ngiyasizana enkingeni eziba kanje. Mana-ke mfethu, ngifuna ukuthola la wathi uma lethatha indlelani imoto i-owner la kuphuca
noma mhlawumbe lathi lifuna ulungisa imoto kwenzakalani ethatha kanjani imoto yakho kusho ukuthi la wacasuka yena kakhulu kusho ukuthi wasengiphuphe imoto hayibo akho phela umuntu onemvumo ukuthatha imoto yomuntu uthini mayiphuca wayithini emlonyeni ukuphucelana ufunani kahle kahle yini inhloso yokuphuca imoto yini kusho ukuthi ke ngicabanga ukuthi kwagcikeka mhlawumbe ehlala isikhuluma nganokuthi wabuka ukuthi mhlawumbe ubona ukuthi ngeke ngikwazi lapho ukuyilungisa imoto yakhe yabo kusho ukuthi waseqinisa nje wasengiphuca bethu wathi uyayithatha imoto waseyithatha kanjalo mana-ke bethu ukuze athathe imoto wena wanqaba ukulungisa imoto ngesikhathi ekwenzeke esigamekweni wanqaba ukuthi imoto uzoyilungisa noma wenza kanjani angiqabanga ukuthi ngizoyilungisa ukuthi ngasho ukuthi ngicela nginike isikhathi ukuthi ngizame ukuthi ngithole imali yokuyilungisa imoto asho ukuthi angangizwa kahle yena ubona ukuthi okungcono imoto akayithathe nje kanjalo hayibo yo manje ngoba ngisho nje ukuthi udaba ngizamile ukulibeka emaphoyiseni ayigisalindile nakhona manje ngakho ngikhethe ukuthi ngcono ngize mina ngicela ngilungise ngoba ngisazi ukuthi kuphi engakwenza imoto inayo truck imoto inayo truck wakwazi ukucabanga ufuna abantu ba-truck ngeke ngazama nakhona ngabuka ukuthi kusho ukuthi kuba late ngabona ukuthi nini engcono mhlawumbe engathi ngashesha ngoba kwabona laba kusho kunemdandi samele ngichaza izinto eziningi indaba zemoto so ngase ngibothi ngcono kunini mhlawumbe kuzoshesha sesikhathi singanani lento yenza so nesikhathi usuphelile mhlawumbe ngisho ukuthi 2 months imanga mfethu uma uyibuka la angithi uyakwazi ukuyibuka efonini ngiyakwazi ukuthi kusukela eyithathile iyahamba imoto noma imile uyayibona imoto nje bese ithathile nje khona la isebenza khona iyasebenza futhi yo unesiqiniseko ukuthi iyasebenza wena yini ekwenza iqinisekise ukuthi iyasebenza yes bengisazobuza lo iyona itrack ama ngisuke ngitrack ifoni imoto ihamba indawo nje okuhlukahlukene iyabonakala ukuthi ihamba isukaphi iyakuphi ugcine nini ukuyibona ngigcina ukuyibona izolo ebusuku yo so ke manje mfowethu thina ke yini into ofuna sikusize ngayo thina mina angazi ukuthi siphi sona isixazululo engaba naso but nina mhlawumbe ngakwazi ukuthi mhlawumbe ningikhulumele nayo mhlawumbe kube nokuzwana kuba khona mhlawumbe ukuze ngikwazi ukuthola indlela ukuthi mhlawumbe ngilungiseke wena ufuna imoto yakho noma mhlawumbe ufuna ukuthi ukukhanda imoto yakhe lo baba lo ufuna imoto yakho back ufunani okunye yona imoto ngiyayidinga back ngoba ngisebenza okunye kwesibili ke ngingazama ukuthi mhlawumbe ngizama ukuthi ube nendlela engathi ngingamkhandela mhlawumbe imoto yakhe ukuthi khona indlela engamkhandela ngayo uma ukuthi ufuna ngimkhokhela imali ngokho kube khona indlela mhlawumbe isivumelwano esingebe ngaso mhlawumbe hey bafowethu kade ngicheck amafoni la ngicheck la iphone ene tracker yeah ima ithini lapho mfowethu iyasho ukuthi kukhona lomgwaqo lo okay wasishona nje qonda straight alright lapho khona kulo mgwaqo lojikana lana yabona ukuthi ngathi izinto zonke akaba double check kahle efonini ngoba phela bathi sesilungile la sesilungile igama lomgwaqo khona nami lo ngithusa lokho ukuthi ithini lapho ubuthi sibone yona iyasho nje ukuthi khona ya iwona lo mgaqo mfowethu ubani phela vele phela vele phela vele wona lo sikhuphuka ngawo akunama security nje kuvaliwe la zongenana indawo zakhona hayibo bafethu kuyagada kodwa ngoba kodwa asambe siyaphezulu ukuthi kumele sikhuphuke singena la asiyi lapha ema security la security isisiza ukuba nje saqonda straight sawona futhi nomgwaqo now Pavel Road nakhona kune security futhi injani siyangena la ya siyangena la kuthathi ku left siyangena khona kune security indawo yabelungu ngempela kadiwe yagadwa la singwini kadiwe ngempela sanibona madoda kadiwe ngempela khona sesiyafika ngicabanga ukuthi ithini mfethu lapha izinyana nje ngathi imoto ayidumi kodwa ayisuki isathi la la ikhona yabo ukuthi 2 minutes ikhombisa ukuthi imile la ikhona nabani waku zazi indlela indawo la yini ona hey mfethu athi akho muntu la
Hey. Cabanga ngathi ungayibheka futhi kuspeed usebenza. Iyasebenza. Mina ziyangishaya lezi zinto angizazi phela mina lezi zinto lezi. Hello. Hello. Come on. Koto. Zamela ukuchofoza la. Siyaxolisa mas. Sacela ubandla ubaba wala ekhaya. Awusacela usondeleke sisi. Ey. Cela ubaba labafika mina. Sicela ubaba wala ekhaya sisi. Akekho ubaba ngiyaphuthuma. Awusese okwazi lapho kumfonela. Kamera pho yani. Hayi khohlwa lokhu sisi. Simanye yakho sicela ubaba ekhaya nje. Khona encane soyikhuluma naye. Sine interview naye. Akekho ubaba. No lalela sisi phela sisacela wenza indlela ukuthi Ubaba akekho ngiyaphuthuma. Ikamera futhi angazi ukuthi yani. Angithi ngisho siyacela sine interview nobaba wakho. Khuluma ngapha. Ngekwazi ubaba akekho. hayi sisiyacela sisi. Sisebenzisa intercom Sorry sisi. Sisi. Hayibo. Khona bona bala ekhaya kanjani bafethu? Yibo bafethu. Sike sithini? Uyamazi lo muntu awumazi? Cha ngiqala ukubona. Yo. Bafethu. Bafethu, hayi ngiyacabanga ukuthi bafethu kuyomele sizinze khona era bafethu sicela nihlale nathi sisazohlala la. Sizozama kodwa ukusuka la. Njengoba lenganithi iyaphuthuma sozama sibone ukuthi kwenzakalani ubaba khona akaqhamuki yini. Yeah. But bafethu lizoshonela namhlanje sobe sisitholile imoto lokho siyakuthembisa. Akona soyithola ngempela le moto. Kumele silale la sizolala bafethu samankentshana siphela umoya. Ngiyacela bafethu nihlale nathi. Yeah. Iyona le Uthe Starlet. Starlet esimhlophe ngempela. Ngathi Iyona le. Uneshow mfethu? ngathi iyona ngempela. Ivimbi. Ngeke yasima iyona ngempela. Iyo le ngempela. Hayibo Sisi. wenzakalani? Yebo sesiphele sakho. Hawu nina futhi. Yeah. Sizolanda le moto. Iyo le moto. Namaphepha le yami. Eyami le moto. Wesisi. Le moto eyami. Size kuyona ke le moto. Yamfowethu le moto. Le moto wena ukuthatha ukuthi yakho le moto. Sezwayilungisa ngisho ulungisa baba wakho le moto. Kwenzakalani? Ukuthatha ukuthi yakho. Kamera wenzakalani ngakamera. Cela ufonele ubaba wakho kumtshela bakho Yes. ubaba wakho manje umtshele Sizothi siyayithatha ke le moto. Le moto le yami. Ngizomteknisha mina animazi ubaba. Animazi ubaba. sihlangane baba Animazi ubaba. Uneshow iyona le moto. Ulandelelani? Phephe moto, na amaphephe moto. Uzoyenzani amaphephe moto? Na amaphephe moto. Apha wakho. Apha ngibona wakho. Apha wakho. Ngicela ukhiwe imoto yami. Yini manje? Yini? Ukhiwe imoto yami. Konjani? Wenini? Hey, fusak. Ima oh. Yini inkinga yakho? Yini angizile kuwena mina. Angizile kuwena.